Lezike izindaba ze1KZNTV ifundelo samukeliso wanqulunga ngekubingelele mbukeli nazi-ke ihamba phambili osukwini namhlanje. Iqembu le-NFP lizilungiselela ukhetho injabulo benikwa indlu abantulayo kanti owemfolozi uxwayisa abashayeli abephuzile. Njengoba kubhekwe ukhethelo lukazwelonke ngonyaka ozayo amaqembu ezepolitiki ayaqhubeka nokuhlala izingqungquthela zokubuyekeza imigomo kanye nobukhetho obuholo obusha kulawo maqembu kanobuholo sekuphelelwe isikhathi. I-NFP-ke nayo ingamanye amaqembu enza amalungiselelo ukuba nobuholo obusha bukazwelonke kulandela ukuthi-ke abakhetha ngo-2019 kumanje udaba labo olusasenkantolo. Bukele ekhaya se-Olive Convention Center eThekwini la khona iqembu NFP libambe ingqungquthela yayo yesibili yokukhetha ubuholi bukazwelonke. Le ngqungquthela iqala osuku namhlanje njengoba usuku lonke bekulokhu kuqhubeka uhlelo lokubhaliselwa kwezithunywa. Sinayeke la ongumgqugquzeli noma okanye ongumxhumanisi wayo le ngqungquthela ozosichazela mayelana nosuku namhlanje okuwusuku lokuqala njengoba iqalile. Mase yakubingelela siyakwamukela indaba zethu ze1KZNTV. Ngiyabonga msakazi, ngiyabonga kakhulu ithuba ongiphalo. Ungasichazela nje usuku lelo namhlanje lumi kanjani lokuqala kwale ngqungquthela? Siyazi ukuthi uqala kwayo kulezi insuku nje ezimbili noma ngithi kulona leli sonto kube nezingqinamba eziningi la khona besibona khona kuba khona nezincwadi zabantu abawo-candidate kakhulukazi kulaba abaphakanyisele ey'khundleni lezo kwabaholi beqembu bemiswa ey'ntweni ey'kanjalo. Seyikwazile ukuxoxeka ingqungquthela soyibona iqhuba ngendlela okuyiyona? Ngiyabonga msakazi, ngiyabonga kakhulu. Namhla usuku lanamuhla thina njenge-NFP sijabule kakhulu ngoba kusho olukhulu kithi kusho ukuzalwa kabusha la sizokhetha khona ubuholi bethu bukazwelonke. Ngeke kuphika ukuthi kube nezincwadi ebeyifisa ukuphazamisa kodwa ngingengena kakhulu msakazi ngoba angiyena umkhulumeli weqembu but yonke into ihlelekile ingakho siqhubeka nengqungquthela yethu. Yini singalindela usuku namhlanje kude kwani nokuthi kusasa kulindele ngoba siyabona ukuthi usuku lonke namhlanje kubonakala engazuthi kusabambezeleke ekubhaliseni kwethu? Sibanjezelwa izinto ezincane-ke ngenxa yokuthi eSouth Africa sinane load shedding, so izinto zethu ziye zaphazamiseka. Namhlanje senza registration yama-delegates. Siyabonga ukuthi ama-delegates ethu aphume ngobuningi bawo. Then okuzokwenzeka namhlanje sizoba nomkhuleko omncane bese kuba nesifundo sikamongameli esizobe sisethulela abanye babaholi bethu bese kuba yilapho esizobe sihlonipha khona umholi wethu kaMagaza Msibi lapha ephumule khona. Siyabonga kakhulu ukuthi namhlanje sizothula nama-reports mayelana nokusho ukuthi iqembu lethu status salo simi kanjani. Kodwa nje ngingachaphazela ukuthi hayi kuza kahle kakhulu, abantu bayabuya ku-NFP, abantu bayathembela kithi, konke sikwenzayo sikwenza ngobuqotho ngendlela esafundiswa ukamagwazi. Mhlawumbe ngokwethunya esabhalisile kumkanjani ngokwezifundazwe? Izifundazwe esinazo ziwu4 njengamanje sisabhalise kwaZulu Natal, silindele ukungena kwi-Gauteng bese siyaqhubeka nezinye izithunywa. Kuyithunywa ezilindelekile zingaki zona? Izithunywa siyilindele more or less 600. Usuku lokuphakanyiswa kwabantu kona sokubona kwenzeka namhlanje noma khona usuku lakusasa nokuvota kulezo zonke lezo inhlelo nikuhlele kanjani khona? Ukuvota sizokwenza kusasa msakazi. Namhlanje ukuthi siyajabula njenge-NFP ukuhlangana ndawonye siyizifundazwe lapho sikade sagcina khona ukuhlangana. Umsakazi ngezwe namanje imvunge yama-comrade ejabulela ukuthi sindawonye. Okay, siyabonga kakhulu ma. Ngiyabonga msakazi, ube nosuku oluhle. Okay. Uyena-ke umhleli wayo le ngqungquthela kazwelonke besikade sikhulumisana naye njengoba bekade esichazela mayelana nezinhlelo nokuthi usuku namhlanje nolwakusasa iluphi kuphe ukhuluma kanjani. Yakuveza ukuthi usuku namhlanje bazolalela nje izinto ezahlukene ezithika nayo imibiko yayo iqembu njengoba sekuyisikhathi eside siyazi ukuthi le ngqungquthela iba khona nje khona ikhona nango-2019 okuyimanje udaba lakhona lusenkantolo nakulona leli sonto belisangena liphume enkantolo njengoba kubona laba abasabambile bebesaveza ukuthi le ngqungquthela bafuna ukuthi sihlale ngoba bathatha ngokuthi kusayibona abaholi abakhona kepha siyayibona iyaqhubeka osukwini namhlanje. Uqobo Sibisi wezindaba ze1KZNTV ku-channel 261 iseThekwini. Ungqongqoshe ozokuhlaliswa kwabantu esifundazweni kwaZulu Natal uSipho Nkosi unikezele ngezindle emndenini obusuhlaleke isikhathi eside usole indawo sesimeni esikahle sokufihla ikhanda endaweni yakaKodeshula ngaphansi kwesifunda uku. Lo mndeni kongathatha entweni isimo sakhona esingesihle uthi kuthokoze kakhulu njengoba ke sebenekhaya elihle.
Sihlengezela izinyembezi zenjabulo isagugu esineminyaka eyi103 sasendaweni yakwaDweshulwa kuWard 1 okunaseningizimu nesifundazwe. Lesi saguga kusuka ngonyaka ka2010 sihlala endlini engekho esimene esikahle ukuthi imvula mayinetha babeke izitsha ukuze bangalala endaweni emanzi. Indodakazi lesi saguga ithi bekunzima ungabi nayo indlu. Isikhathi side kakhulu singenayo indawo yokuhlala kusukela ku2010 isihleli kanzima kuze kufika manje sinethwe izimvula kunzima ukaduma emabhodlweni kuba ngibona ukuthi izingane zifuna ukumbaleka ngoba umuzi ungekho. 1920 ngicabanga ukuthi una 103 mangeve 104 ephila umana ihleli kanzima lana ihlala nabazukulu bakhe abawu4 kuyibona ahleli nabo abamnakekelayo. Kasibona isimo sengane ukuthi hayi siyabona ukuthi sekunzima le ekhaya kuyanetha sabaleka zagoduka ngathi ayikhuphuka mina ngiyogada uma kunokube ahlale eyedwa. Uthi ufikelwa izinyembezi ngenxa enjabula nayo. Injabulo esinayo iseqa ikhanda asikwazi ukujabula kufika izinyembezi ngoba esingazi ukuthi ngashaya lesikhathi uma indle yakhe seyiright sezokwazi ukuthi adluke isimusi endaweni enganethi. Ungqongqoswe zokuhlaliswa kwabantu esifundazweni uthi basukumele phezulu uma bezudaba lukagogo. Ugogo umkhungo ona 104 years unenkinga yokuthi indlu yakhe kayiphumi. Safika ke kuseni ngovivi la sizoyibonela ngempela. Senza ke ivumelwano no contractor ukuthi sifuna le ndlu lekagogo ibe iphelile namhlanje. Umsebenzi wethu ukuthi sisebenzele abantu bakithi ikakhulukazi laba abadonsa kanzima. Iqhuba uthi uhlelo lokwakhiwa kwezindlu bazolisabalalisa isifundazwe sonke. Yebo lukhona uhlelo lokwakhela abantu izindlu la in the form of OSS. Sisazobuya nje sakhe izindlu njengoba sikwenza nakwamanye ama district alakithi KwaZulu-Natal. Indlu kagogo ifakwa impahla yasendlini baphinde bamnikezela nangeglosa. Izindabeni ze1KZNTV kube kuzamando sicele ngikwaDweshulwa. Luzobe lungafakwa libuya nodaka emgaqweni ngaphansi kwesinge sasemfolozi njengoba kubhekeke kumaholide okuphela konyaka. Lokhu kuvezwe yimeya lomasipala umfolozi uXolani Mpengu ngenkathi kuqhubeka inkonzo yokuphela konyaka kanjalo nokwethula ngokusemthethweni komkhankaso wezokuphepha emgaqweni ubhenga kunxusa abashayeli kuba begwema ukushayela behle amanzi amponjwana. Isikhathi ke sokuphela konyaka yilapho abantu besuke bejabule imbeyozo iminingi njengendlela yokunciphisa izingozi emgaqweni. Umasipala wasemfolozi singathe inkonzo yomkhuleko ukukhulekela ukuphepha emgaqweni okuhlanganisa ke ekuyizingozi zemgwaqo nokunye. Umkhuleko wethu ke uhlanganisa izinto eziningi. Siyazi ukuthi mase kuyilesi sikhathi esokuphela konyaka kuba nokuphithizela okuningi emgwaqweni kube nezingozi kuthiwa izikakhisimusi. Sizocela uNkulunkulu ukuthi ke akube uye onamandla ukuthi ahlenge bonke abantu abavakashayo nabaya emakhaya basuke endaweni ezinye baphephe kulamaholide. Ngiyafisa mhlawumbe ukuba ngicele kubashayeli ukuthi ayikho into ebaluleke njengokuhloniphana. Asihloniphaneni emgwaqweni bese siyaqinisekisa ukuthi mawusuzongena phela emgwaqweni uphuzo lolo lidakwayo awulifake emzimbeni ngoba ingozi eziningi zenzeka kulesi sikhathi sefestive. Uthola ukuthi kushwakunophuzo olidakwayo. Uthola ukuthi ke umuntu obanga ingozi uyena obeyijabulisile kodwa egcineni kuphangalala umuntu obengeyona imbangela yengozi. Yilokho ke sicela kubashayeli ukuthi abashayeli bonke siyanxusa ukuba kube khona ukuhloniphana abafuthe emgwaqweni sibekezelelana ukuze sifike emakhaya siphephile. Akugcineke lapho baphinde kwakhulekelwa nesihlava seGBV esesidlangileke ezweni. Siphinda sikuhlanganise nalesi simo lesi sokuvikela kwabantwana kanye nabantu besifazane la sizocela khona kuNkulunkulu ukuthi ke lezi igameko siyafisa ukuthi ziphele la emfolozi. Siyakholelwa ukuthi akukho okunye okudlula umkhuleko. Ingakho sicele ukuthi ke sihlanganyele nabafundisi njengoba sine forum yabo sikwazi ukuthi sibike komdala wethu beyilokho nje. Ubhengu bese edlulisa izilokothe ezinhle zokuphela konyaka. Ithi iBhayibheli thanda umakhelwane wakhe njengoba uyithanda wena.
isikhathi sokuhlala nemndeni sihlale nezingane zethu bezise ezikoleni sibona ngaleso sikhathi ngiyanxusa ukuba sonke emndenini yethu sibe obaba nomama nosisi nobhuti abazoletha injabulo sijabule izingane bonke abantu abasekhaya lokho engathi nje ngiyakunxusa bese ngithi ke kubuye lithi iBhayibheli sibusisiwe isandla esiphakeme samukelayo maphela ubona amakhelwane kunomakhelwane njengoba kukhisimuzi angenayo into yokudla awu kwakuvele kwizulu saqala ukuthi kuyananwana nangokudla siyacela ukuthi labo abakwazi ukuthi bacoshe uma kunomakhelwane ongacoshe indawo simenze naye azizwe eyingxenye abantu aba-enjoy ukhisimusi siyacela ukuthi akube nenkonzo yokuphana ebantwini bakithi. Asikithi ihulu kuqedolo sobe siqhubeka nazo indaba zethu. Asikwamukele mbukeli ubukela indaba ze1KZNTV nazo kuyizona ezihamba phambili. Iqembu le-NFP lizilungiselela ukhetho Injabulo benikwa indlu abantulayo kanti owemfolozi uxwayisa abashayeli abephuzile. Imeya uMasipala wesifunda uMzinyathi uPetros Ngubane uhambeleke kuWard 15 ngaphansi kwaMasipala inquthu ngenhloso sokuphendelwa yisoyi kanye nokwethula kosonkontileka ozoshintsha ipipe lamanzi azophakela amawadi amahlanu. Umeya ke uvese ukuthi ke intsha kulamawadi izohlomula ngamathuba omsebenzi kanti ke uphinde wabika ukuthi ke lo msebenzi uzothatha isamba sika 53.1 million amarandi. uMasipala wesifunda uMzinyathi uPetros Ngubane wethule ngokusemthethweni osonkontileka abazofaka amapayipi amanzi azophakela imiphakathi emihlanu enquthu. Sizothula iproject esasibikile ukuthi kufanele upgradewe ipipe elikhulu elisuka la eVansdrift elihamba liye edolobheni elithatha amanzi elumthamo omkhulu futhi elisha ngoba ipipe elalikhwela lincane ngaphambili kuyipipe elihluleka ukuhambisa umthamo wamanzi uya edolobheni liphinde futhi liqhuma njalo ngoba bese lidala seleminyakanyaka lafaka. Lokhu ke kuyindlenye yalokho kuyimaster plan yethu yaseMzinyathi okuhlolwe kwabukwa umnyango kazwelonke ubambisene neprovince nomasipala wedistrict ngezidingo zonke zamanzi aseMzinyathi. Ufaka leli pipe kuzosiza umphakathi omningi kakhulu wasenquthu. Umphakathi lisuka khona ipipe uziyofika edolobheni udlule ufakele yonke imphakathi esedolobheni namabhizinisi akhona kanjalo futhi nomphakathi wonke nje. Uqhubeka ngokuthi khona abantu abazohlomula ngamathuba omsebenzi njengoba lo msebenzi uzothatha izinyanga ezisishiyagalombili. Ekhaya abantu abaningi bengasebenzi iyona msebenzi lena eletha amathuba uba babeka abantu isitsha phekwetafula. Ngakho ke abantu abazobesebenza la abasuka kuyona lo Ward 15 kuzokuyongena nakubantu abahlala kuWard enye engaphambili kwale ward engumakhelwane. uWard 16 uyangena uyatheleleka la, uWard 13 uyaxhumaleka la, kanjalo iward ephethe ukhansela uMnguni, iward ephethe ukhansela kafuthi uNdlovu, iward ephethe ukhansela uButhelezi eseduzana nale ward uSt Augustine uyangena la kanjalo neward lawa sengwashilo athinteka la. Kanti induna yalesigodi ibike ukuthi bese siside isikhathi kwentuleka amanzi kule ndawo. Isikhathini eside esikhombisa ukuthi amanzi ethu awafinyeleli eindaweni ngendlela efanele ngenxa yokuthi amapipe mancane okukanye ambalwa ngacishe kube lilodwa kuzokwakhiwe lesibili emabili lesithathu. Ayengemakhulu kakhulu la mapipe ngibona ukuthi lela bathi bazosifakela lona lithe ukuvuleka. Kusemnyakeni emide kakhulu ke noma ngasakhumbula ukuthi imuphi unyaka okwafakwa ngawo leli lokuqala kodwa nje ngangiseyingane nami ekhaya. Sijabula kakhulu ngoma sizofakelwa leli pipe elizokwandisa ukuthi umsebenzi ungami, umsebenzi wesibhedlela, umsebenzi wokwakhiwa kwezikole sinama crash akhiwayo njengamanje okungahle kube wesiphazamiso sokuswela amanzi kodwa sesikhalekile kakhulu nabantwana ezikoleni uma sishodelwa amanzi. Njengamanje ngathi inkinga yamanzi izophela uma sithola leli pipe. Sijabula kakhulu. Sobekadladla izindabeni ze1KZNTV enquthu. uMasipala waSondini KwaZulu-Natal uqophe komlando uvula ngokusemthethweni kuhlelo luzobuchwepheshe beWi-Fi okokuqala ngqa erenki yamatekisi ahamba ngamabanga amade. Imeya loMasipala uWinston Ntshangase wethulekele luhlelo oluthakaselwe kakhulu izinhlaka ezahlukene zomphakathi.
Kuqopheke umlando umasipala waSondini uvuna ngokusemthethweni irank yezithuthi zomphakathi uhlelo lozobuchwepheshe besimanje manje bokuxhumana ngeinternet olubizwa phecelezi Wi-Fi lwamahala. Lolu hlelo lwethuleka rank yamatekisi ahamba amabanga amade kanti kaluzokusiza nje kuphela abasembonini noma abagibeli kepha nje nomphakathi wonkana oseduzane uzosizakala. Ngokweyinhloso zethu njengomkhandlu ngoba siyazi ukuthi umasipala wethu masipala owakhelele indawo zasemakhaya. Sifisa ukuthi kuzona zonke izakhiwo esizakhele umphakathi wethu sikufake lokhu ukuze umphakathi wakithi ukwazi ukusizakala. Njengamanje nje umphakathi wakithi eholweni esakhayo ku-Ward 5 lolu hlobo selukhona. Siyafisa-ke ukuthi kuzona zonke iy'ndawo la olundi umphakathi wakithi ungahlupheki. Uma ufuna ukuthi usebenzise amafoni awo ngohlobo lwanamhlanje lwe-technology bakwazi ukuba bakusebenzise lokho bese endaweni zasemakhaya. Lolu hlelo luzophinde kulekelele nabafundi. Ngibisa amazwi okuthokoza kakhulu uhlelo oluthe umkhandlu balwenza lapho sokuzisa khona intsha yakithi ukuthi ayisebenzise ngendlela yokuthi kusizakale yona. Ikwazi ukuxhumana nezwe okuyilona enamathuba ikwazi ukuthi i-apply ikakhulukazi lapho kade benza u-grade 12 esikhathini samanje kubhizi kwenza ama-application ka-NSFAS nakhona umkhandlu waSolundi ne-Youth Council baphansi phezulu bayalekelela ukuthi abantwana bethu bakwazi ukuthi ba-applyele u-NSFAS baphinde bakwazi nokuthi babhalisele ukuvota kwa-IEC. Wi-Fi izosiza ukuthi intsha mayi-apply kakhulukazi because amadatha ayashoda kakhulu so sizakala kakhulu nje applyeni wase kuzovulwa ney'kole njena. Ngiyabonga ngomasipala esixhase ngayo lapha u-Wi-Fi ukuthi sikwazi ukuthola lezinto lapha ngoxhaso kakhulu bafethu umasipala senzela kona Olundi. Siyabonga lawo erententsha ngosifakele i-Wi-Fi. Siyabonga bakisi umkhandlu ukusiprovide nge-Wi-Fi sizokwazi ukuthi si-apply kuzosizakala ekutheni apply since umatric kade ubhala nje njalo kuzomele ba-apply for u-NSFAS bazokwazi ukuthi ba-apply nabafuna imisebenzi bazokwazi ukuthi ba-apply imisebenzi. Lolu hlelo luzoqhubeka lwethule nakwezinye izindawo ezakhelele umasipala waSondini. Ezindabeni ze1KZNTV nginguphilane kaMzimba uyidelele bafakazana kaCebekhulu ngibika ngiSondini. Ukusigqaja nokuhlala ngentombi izona izinto ezizokwenza ukuthi ke sibe nesisukulwane sakusasa esiphilile nesikhulise kahle. Lawo ngamazi abenhlangano imbali yolwazi cultural ngenkathi ke benze umcimbi wokuvala unyaka wesiNtombinto obuseGlencoe enhlaneni kaMthaniya nobukuhlose ngawo ukugqugquzela ukusigqaja ngamasiko. Izintombinto beziliqhamukise ingxenyeni ezahlukene zaseGlencoe enhlaneni kaMthaniya beyiphume ngothulazo zize emcimbini wokuvala unyaka nobukuhlose ngawo ukuzigqaja ngamasiko. Inhlangano ebihlelele umcimbi imbali yolwazi cultural ithi ngalomcimbi ikhuthaza ukuzilonda kuyintombinto. Sizobungaza amasiko ukuyigqaja ngamasiko esintu entsheni yalapha. Kusho ukuthi ukuhlola saqala ngo-2005 iy'ngane zayinisela kakhulu siwomama siyiziko i-cultural imbali yolwazi esirejistile ukuthi sikhuthaze kakhulu iy'ngane ekuthenini ziyiphathe ziyigcine zize ifike ezingeni zokuthi zikwazi ukuyithathela iy'nqumo. Sesiyifundiseke ukuthi ingane kufanele ihlolwe isonte ifunde. Uma ngabe silapha nezobabonga kakhulu bazothola imiklomelo yabo itifiketi ukuthi abanye sebeneminyaka behamba lo mkhakha nanokuzobagqugquzela ukuthi njengoba siya enyangeni enjena uDisemba bakwazi ukuyiqoqa siphinde sihlangane nabo January. Khona manje lokubhovungani uthi impela lo mbila abawugabile usuyaqala ukukhahlela ikhwephu. La ezikweni lethu kuneyimfundiso ezizenzayo kakhulu ukuthi intombazane ayiphuzi utshwala. Intombazane iyahlonipha, intombazane ithanda ikhalo ukuba ihamba umgwaqo. Abaningi ke kubo bayasebenza bafundile ngoba sisebenza ngezikole eziningi ezehlukahlukene abanye bako-matricultural school kodwa njengamanje basithanda usiko lesiZulu. Balithanda usiko lesiZulu ngale ndlela yokuthi abantwana sebesiphoqa ukuthi ayibuyele emasisweni. Lo mcimbi ubuhanjelwe nabavela ke inhlakeni ezahlukene zomphakathi kanti futhi usuzokwenziwa minyaka yonke. Ezindabeni ze1KZNTV kubi kuphilana kaMzimba uyidelele bafokazana kaCebekhulu ngiseGlencoe.
Asike siye itolo sobe siqhubeke nazindaba zethu. Asiphinde ke sikwamukele imbukelo usabukele zona indaba ze1KZNTV nazo bekuyizona ebeyihamba phambili. Iqembu le-NFP lizilungiselela ukhetho Injabulo benikwa indlu abantulayo kanti owemfolozi uxwayisa abashayeli abephuzile. Ake sibheke engosini yezomnotho. Izimakethe ke sivaleke irandi lu-18.64 emaqhathaniswa nedola laseMelika lobo 23.27 emaqhathaniswa nopondo waseBritain lobo 20.33 emaqhathaniswa ne-euro lase-Europe igolide lona $2,036.46 i-ounce olungahluziwe wona $74.26 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Iqembu Milford FC eligijima esigabeni soMotsepe Foundation Championship lithembisa ukulwa kuze kube isekugcineni ukuze likwazi ukusuka engozini yezembe njengoba ke lihleli emsileni kuloko. Ama-Stallions azobhekana neBaroka FC ngomgqibelo enkundleni Sugar Ray Xulu eClermont ligamenxe ke ihora lesithathu. Sila enkundleni eJohn Ross High School nokuyilapho kuzilolongela khona iqembu lase-Richards Bay okuyi-Milford FC egijima esigabeni seMotsepe Foundation Championship. Leli qembu lidonsa kanzima njengoba lihleli emsileni kuyona ilogi yeMotsepe Foundation. Kuzothi ngomgqibelo leli qembu libhekane neBaroka FC yona ihleli endoni yesibili kulogi yeMotsepe Foundation. Kodwa ke sikhulume nomqeqeshi othembisile ukuthi leli qembu lizola kuze kube sekugcineni uzama ngazo zonke izindlela zokuthi luisane nokugawulwa izembe. I promise you we're gonna win. We did make sure that we managed that recovery because it means we didn't manage that recovery well. But now we are going to manage. We did manage the recovery well, but we are well. Our players are right, and you can see them. They are happy and they are ready for this game. Baroka. Ukwena lo mdlalo kubaleka kakhulu. But angifuni uqamba manga asithukanga futhi will never because kwasekuqaleni sike sabiyela kulesi simo sasisort out and then we try to go up and then now we are there as Tuganga because we know the reasons and we're trying to fix those reasons. So ukwina le game ngizosiza kakhulu. If you can see ama point from 10 and number 16 to number 9 almost the difference is almost 5 points, maximum of 5 points. So those people are not too far from 16 to 9. So for now we can't put pressure on ourselves, even our players. Yet our job is pressure. But to win this game is kuzosmova kakhulu from where we are. Kanjalo nabadlali baleli qembu esikhulume nabo bathembisa lukhulu ekuthini bazosebenza ngokuzikhandla ukuzama yonke indlela ukuthi basize leli qembu ukuba lingadliwa izembe njengoba sazi ukuthi njengamanje kusayi first round njengoba amaqembu eseyidlale imidlalo e15 nokuzobe kuumdlalo we16 abazowudlala ngomgqibelo khona eThekwini Clermont eSugar Ray Stadium. IMilford FC ama-Stallions kanjalo ne-Team of Choice iMaritzburg United iwona amaqembu asuka esifundazweni KwaZulu-Natal nokubhekeka ukuthi enze kahle ukuze iqembu lakulesifundazwe akwazi ukuba namaqembu azogijima esigabeni se-DStv Premiership ngesizini elandelayo. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThabani Maphumulo eRichards Bay. Nasikisimo sezulu esingalendeleka. Bukeli siyaguqubisa sekuphathele zonke namhlanje mina nawe ke sihlangane kusasa futhi ngathi isikhathi esifanayo impela sonke manje. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile